Izakhamuzi zikhala ngamaloli aletha amanzi, zithi aletha kanye ngeviki amanzi kubo, nokuthiwa lolu kwakuwuhlelo olwethulwa uhulumeni ukulekelela lo mphakathi obungenawo amanzi izinyanga ezine, bathi amathanga abafakelwa wona abehlala engenamanzi. Ojojo sesiyabotha manje ngoba kuba khona kwabo kuyisiqalekiso kuthina amanzi akafakwa kubona. Silamba amanzi akhona kufuneka ukhiphe imali u200 ukuze uthola amanzi. Umphakathi uthi ingaphezulu kwa-7,000 imizi ethintekile. Amanye amalungu omphakathi akwazi ukuthenga amanzi ayawathenga, amanye aqashe izimoto ukuze zilethe amanzi ekhaya. Kuthiwa uma kwenzekile lafika iloli kuba nenkinga yokuthi amanzi ayalwelwa ngoba wonke umuntu usuke efuna ukuwathola, nokuholela ekutheni abanye balimale. Abanye bathi basathola izincwadi ezithi bakweleta amanzi kumasipala. Ukucasuka komphakathi kubonakale ngoLwesine ubhikisha. Ithimba lezithunywa zikahulumeni lihlangane nomphakathi ukuzama ukuxazulula inkinga. Idolobha laseThekwini lithi alikwazanga ukuzilungiselela kahle ukuze lithuthele abantu amanzi, kodwa bathi ukulungiswa kwesiphehlisa amanzi kuhamba kahle. Ngakho-ke lo 6 months siwususile kwasala u4 months. Yingakho-ke bethengo October mawuphela bazobe sebewuqedile umsebenzi. Umphakathi uzamukele izithembiso ezenziwe ukuthi udaba lwawo luzoba seqhulwini kuhulumeni. Londe Radebe, SABC News, uThongathi.